Hello guys, and welcome back to the channel. Please do not forget to comment, like, share, and of course to subscribe or follow me. So Gogo Skhotheni's Gobela found herself having to release a video distancing herself from Gogo Skhotheni's behavior on TikTok. You guys, Skhotheni has released so many videos there on TikTok, basically speaking about ubungoma, and Sangomas and Govelas felt like she was disrespecting ubunyanga, you guys. And also people were questioning Ori, did she Skhotheni ever become an initiate? What was CJ na, and why is her Gobela allowing Skhotheni to publicly expose ubungoma, you guys? Well, Gogo says what Skhotheni does not or should not reflect on her, you guys, and she has distanced herself from Gogo Skhotheni. Up next, I'll just insert the video. Thokozani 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 nonke Mzansi magumbamane womhlaba ugogo Nkanyamba uyanivusela insizwa kambatha le Queen of Zulu. Namhlanje kuseni ngithe before ngivuka ake ngithanda ukukhuluma nabantu, ngikhulume futhi especially nabangoma. Yebangoma uSkhotheni umntanami, ngishona insizwa kaDlamini thwasiswe yimi, ngaze ngamgodukisa ngamusa ekhaya, waze waletha amathwasa nawathwasa walobola impande umntwana. Bogogo naku nje bengithanda ukuthi nginazise ngakho ukuthi umntanami lezi zinto azenzayo zenziwa uye hayimi, lezi zinto lezi azenza kusumthetho wempande yami or umthetho wempande yakhe. Ngicela ni-understand, ningahlanganisi mina nezinto ezenziwa uSkhotheni. Sebaningi abantu abakhuluma kabi ngegama lami nempande yami because of uSkhotheni. Ngenze so uma umzali ekhaya uzele izingane, ngicabanga ukuthi nawe lezo ingane mawuyizele azisobe zafanana. Akusibona bonke abantwana bami abaphula umthetho wempande. Lokhu uSkhotheni akwenzayo ukwenzela yena okwakhe nempande yakhe. Ngicela nikhiphe mina Nkanyamba lapho phakathi. Mina ngimthwasisile umntwana ngamshiya ekhaya, ngiqedile ngaye. Konke akwenzayo ukwenzela yena. Onenkinga nezinto uSkhotheni ayikhuluma ayishoyo makaqondane naye. Musani kulonihlukumezana nomoya wami. Nifuna imibuzo, nifuna izinto engingazazi ngizosiphendula ngithini kimi. Angeke ngiphendule imibuzo for uSkhotheni mina ngiphendula imibuzo eqondene nami. Bese ngizama nje ukuthi namhlanje nginitshele bantu bakaNkulunkulu ukuthi leni yenzani nikhomenta nifaka igama lami, nenza imihlolo nifaka igama lami, niblame nifaka igama lami. Ingizwisa ubuhlungu. Ngikhombisa ukuthi nabo laba benze njalo, nabanye abangoma lapha bakhombisa mina ukuthi kwabona bafana nayo uSkhotheni. Abanye baphikisana naye ngoba befuna ukutrend abafane naye. Ngicela ukwazisa ukuthi umuntu mayenza kabi nawe umphendula kabi, mina ngazi ukuthi niyafana kanjalo. Angithule ngoba ngiyisilima ngoSkhotheni, ngingakhulumi ngingasho next. Ngithule ngoba angifuni ukuqala into engazi ukuthi ngizofeyila. Ayikho into engizoyiphawula mina enziwa uSkhotheni or engizoyikuza enziwa uSkhotheni because ngeke ngiphase ngizofeyila. Qhubekani ke nina nilandelane naye emuva ngoba maybe nizophasa, mina ngizofeyila. Ngicela ningikhiphe uSkhotheni.